Embusweni kaSathane akuxolelwa. Iphushe up ifike endabeni ukuthi manje we can even go for divorce, we don't forgive. Instead I revenge. If maybe uma ngifanele ngithi ngihambe ngiphuza utshwala, ngisale ngihamba Friday, mhlambe nginomuzi, nginezingane, or ngisekhaya, sale ngihamba Friday, ngobuya Sunday or ngiyobuya Monday ekuseni, uSathane uthi indulge, go do it even more. Ungathi uyazigcina, awuzibabaleli, athi masaphila emhlabeni ubumnandi benze usaphila la emhlabeni. USathane uthe encwadini yakhe noma kule Bible yakhe, isono asivunywa. Uma isono usenzile, take it as a mistake, ukuthi wenze i mistake, not isono. And if you want to repeat the same mistake, go and do it again up until you are satisfied with that mistake. Welcome once again kwi-Kota 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele, sibonge ipresence kaMoya oNgcwele khona phakathi kwethu, siphinde sibingelele nje abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message. Siyabonga ukuthi uyichoose le channel, ulokhu ubuya uzobukela. Sanibonga nje kakhulu bazalwane. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel, ngizothi siyakwamukela. Awulahlekile, usendaweni enhle kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la uyobusizakele, ngoba la sikhuluma nje indaba ezimnandi. Indaba eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Sanibonga abazalwane, niya subscribe, na like, na comment kahle kakhulu. Nangayo yonke nje isupport enilokhu niqhubeka niyiletha, siyanibonga nje nakuma channel partners nonke. Inkosi ayinigcine nje inibusise nonke ngohlobo olohlukahlukene enilethayo nangemkhuleko. Kubalulekile nje ukuthi sinibonge, singaveli nje senze ngazathi asiboni lutho, kodwa ukhona ke okuyena oyonibonga ngelinye lamalanga ngalomsebenzi, ngoba kusiwona wethu, ungowakhe. Uyonibonga ngelinye ilanga. Enikwenza manje ngeke kwabonakala, but ngelinye lamalanga kovela ukuthi hey, kanti esasikwenza kwakusiza kangaka. Angingedwa ke namhlanje, ngino Pastor uJiyane. Abaningi bazomkhumbula nje kakhulu ubufakazi bakhe, njengoba uzobe umuzwa nje la unobufakazi exoxa as an ex satanist ukuthi kwakwenzakala ini nani nani. Sizoqhubeka lapho, but before siye kude ake simamukele Pastor Jiyane, siyakwamukela. Siyabonga, siyabonga Nceku. Yebo. Egameni lika Jesu siyabingelela bazalwane, siyalotshisa. Amen. Badumedisa everywhere mo le leng teng, ka mogau wa Modimo. Re fihlile, re a leboga. So sibonga iKota 2 Media. I-pulpit, ngiyibiza ukuthi i-pulpit because we are here to preach. And we are here to teach about the word of God. We are here to share our testimonies. And sila ukuthi si encourage abantwana bakaNkuluNkulu ngezwi lakhe. Siyabonga ke baba uChabangu. Amen. Ukuthi usinikeze ithuba elifana naleli si shumayela izwi likaNkuluNkulu emhlabeni wonke. Sibonga nabazalwane bonke lapha abakhona abalalele. Nabazalwane abasikhulekisayo. Nabazalwane nje baphila kodwa mfundisi sinani emthandazweni. Ufakazi bakho busizile, busikhululile thina abaningi bese silahle ithemba ukuthi indaba yokukholwa ayenzeki, indaba yomthandazo ayisebenzi, kodwa since uvelile siyabonga, sivuselelekile. Abaningi abazalwane bavukile ke nasemthandazweni, bavukile bathi hayi siyagijima, bathi hayi nathi siyakukhulekisa. So siyabonga abazalwane, imikhuleko, support yonke abazalwane abasithumela yona, siyabonga kakhulu. Yebo. Amen. Sibonga kakhulu. Thina nje sibonga nesibindi sakho yokuphumela obala. Amen. Uthi nje yazini isikhathi soku expose ububi, siveze iqiniso ukuthi nali iqiniso. Sakubonga kakhulu lokho. Namhlanje angazi siqala kuphi. Since ukhona ake ngiyidedele nje kuwena. Ngiyazi uyihlelile ukuthi ufuna ihambe kanje kanje kanje. Amen. Ake nginikeze yona. Siyabonga ke bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Namhlanje ngizocala ukuthi sicale ngoba lokusathembisa last time ukuthi masihlangana sizokuthi sike sikhulume ngeBhayibheli kaSathane, ukuthi kahle kahle iBhayibheli kaSathane iyini, yini imessage ewuphethe, yini ekhuluma ngakho, and yini engafanelanga thina sikwenze singabantwana baNkulunkulu oku against izwi lenkosi okusencwadini noma okuseBhayibhelini kaSathane. Sizokhuluma ngayo ke namhlanje. Ngokusizwa nguNkulunkulu asimbulele. Engithanda ukusho nokuconfirma ukuthi asishumayela uSathane, kodwa ubaba uChawa ngasho ukuthi hayi, siya expose, si expose ukuthi kwenzakalani embusweni kaSathane. Maybe some of the things esizozikhuluma from eBhayibheli kaSathane zinga affecta negatively, so or zinga zicabanga ukuthi futhi ezinye zizokuvula amehlo, zakuvuselela, wabona ukuthi kahle kahle okunye okwenzekayo emhlabeni ku-influencer iBhayibheli noma izwi lika Sathane noma izwi leBhayibheli elibhalwe eBhayibhelini kaSathane. So ngithanda ukuthi abazalwane banga okunye mhlambe ungathatha ngathi mhlambe sifundise, because okunye khona la mase sikhuluma ngendaba zama rituals ukuthi kwenzakalani, bangacabanga ukuthi mhlambe sesifundisa ubuloyi, kanti no, asifundisi ubuloyi, kodwa we are trying to expose ukuthi kwenzakalani. Mhlambe mawuzithola kulesimo leso ukwenza or ubona these things zenzakala kuma social media, you must understand ukuthi those instructions, they are from the word of the Satan or from eBhayibhelini likaSatan. Amen. Amen. We are going to khona ngihlelile lapha ngokweBhayibheli kaSatan, a few verses esokhuluma ngazo ngokusizwa nguNkulunkulu. Mhlambe nje mawusathi ngokweBhayibheli likaSathane, uneBhayibheli? UneBhayibheli, yeah. So noma mhlambe noma singeke sibize, okay, singakhosi iBhayibheli. Actually, igama elithi iBhayibheli lisho ukuthi izwi likaNkulunkulu. So but this one ke is a satanic Bible, sibiza njalo. In the kingdom of darkness it was called a satanic Bible or a word of the Lucifer or the word of Satan, so izwi lika Satan. USathane ngendlela angithi uSathane konke okwenzeka uNkulunkulu akwenza nawe uyakwenza. Wase uNkulunkulu angithi usebenzise abaprofeti ukubhala izwi lakhe, wasebenzisa abapostoli, wasebenzisa bonke ababhala abakhona eBhayibhelini ukuthi ba uNkulunkulu bakakhuluma through bona, bese bayabhala ukuthi uNkulunkulu uthini. So same applies to iBhayibheli kaSatan. Satan naye ukhulumile through this man esimbiza ukuthi ngu Anton LaVey. Anton LaVey nguye owabhala iBhayibheli kaSatan. Thatha amazwi uSatan amtshela wona, awabhale phansi. So that is why sibiza ukuthi iBhayibheli kaSatan. And okunye ongakubheka from iBhayibheli kaSathane kuphikisana nalokho okubhalwe ezwini likaNkulunkulu. Sizothi mase sifika khona lapho nje saveza ukuthi lokhu kubhalwe eBhayibhelini likaSathane kuphikisana nezwi likaNkulunkulu, lokhu kubhalwe eBhayibhelini likaSathane kuphikisana nezwi likaNkulunkulu. Oh, okay. IBhayibheli likaSathane, bazalwane, is divided into ama part ayi4. The first part yeBhayibheli kaSathane ibiza ukuthi incwadi kaSathane or the book of Satan. That's the first part of iBhayibheli kaSathane. Which irepresenta umlilo. Normally bayibiza ukuthi is the fire one, the book of fire. Or the book of Satan. It's a fire, it representwa umlilo. And then yesibili sibiza ukuthi is the book of Lucifer or the book of air. Or noma yomoya. And konke lokho ngikhuluma ngakho, fire, air, earth and water, sizothi mase sifika kuma rituals singakuchazela ukuthi lokho kusebenza kanjani, why kukhethwe all these four elements kuseBhayibhelini kaSathane. In other words, it representa i-east, south, west and north. It means four direction or four compass of the world. That's why bakhethe lama element ayi4. And then the other book sibiza ukuthi is a book of Belial. Isenayo itholakala encwadini kaSathane, which i representa umhlaba wonke, umhlaba wonke. And then the last book sibiza ukuthi is a book of eternity, which i representa amanzi. Uzobona ke mase kwenziwa ama rituals ukuthi le ndlo lezamanzi, umhlaba, umoya nomlilo ukuthi sihlangana kanjani and then zisebenza kanjani endaweni zama yama rituals wo black magic and then what magic. Sathi mase sifika ngakhona sayibuyela kilo, sayichaza. Ubaba uChawa, nguma ngikhohlwa, phinda ungikhumbuza ukuthi khuluma ngomlilo ke, khuluma ngomoya, khuluma ngomhlaba, ukhulume nangamanzi ukuthi why kukhethwe lokho, because sometimes uthi mase sikhuluma izinto eziningi thothi sengiphumile kule topic, sengibamba okunye. Okay, yes. Asiqaleni nge chapter ke. Okay, before siya kuma chapters, iBhayibheli kaSathane yap uAnton LaVey, Anton Szandor LaVey, bambiza njalo. Abiza ukuthi is a black pope or the satanic pope, owabhala iBhayibheli kaSathane. Wazalwa ngo1930. Umuntu omnyama? No, it's a somebody from Chicago, so we can say he's a white person because from Chicago. So but he was called a black pope. Why is called a black pope? Because he was specializing in the black magic. That is why he was called a black pope or a pope of satanic movement. Bewumfundisi or umpriest or the first church of Satan yaforma nguye, yaqala nguye, because we know something kunale esibiza ukuthi is a church of Satan. Yena wazalwa ngo1930, then waqala ukubhala iBhayibheli ngo1966. IBhayibheli yaSathane icala ukubhala ngo1966, and from 1966 uza ngapha ke lokhu iya-distributwa, iya-translate-iwa, iya rewrite-wa, njalo njalo. So but yona umnikazi waqala kuyibhala uSathane, waqala ukukhuluma nayo, it was back in 1966. Yena wazalwa ngo1930, Anton Szandor LaVey. Uye waqala wabhala iBhayibheli kaSathane. I-background yakhe ya Anton LaVey, at the age of 16 years wayekela isikolo. Ukuyekela kwakhe isikolo, wahamba yokujoina Muslim, yabona lento lezi la kwenziwa khona o sibiza ukuthini, ama circus, la kwenziwa trainer khona ama lions, ama tiger, indlovu. Mawubona ku magic la, wayehamba wayokujoina that kind of a is a company, whatever, ku circus. Wayokusiza, waqala ngokuthi afide ama lions, afide indlovu, ama tiger, kuzo zonke lezilwane ezisetshenziswa kuma circus ma kwenziwa i-show or i-festival. Mabathi indlovu uhlala phansi, ihlale phansi, bayicontrola ngalama stick wabo. So wayojoina lapha at the age of 16 years. Wasuka futhi wayekela nasekhaya, wabaleka ekhaya, wayojoin. So this influence ukuthi agcine abhala iBhayibheli kaSathane, cause wayebona izinto ezenzeka lapho, ubumbi bonke baye kwenzeka lapho. And later on wa he studied i criminology, a criminology where he is dealing with crime and waba wajoina noma wasebenza e police station yase Chicago, asebenza as a person or a photographer. Makune scene or a crime scene eyenzekile, somebody bamdubulile, is the first person to go there to take ama photographer for the evidence purposes or for investigation purposes. So uthema these things amenza ukuthi a abone ukuthi wathola ukuthi manje lapho kuningi okuhlukumezeka okukhona okwenzeka emhlabeni, igazi licitheka ngomningi, and then ubona abomama bayahlukumezwa, ingane eziyarajiwa, like it was bad. All these killings bezenzeka ngalesikhathi leso. So wase ufika lapho uzwa ukuthi kahle kahle konke lokhu, because we heard ukuthi uNkulunkulu is in charge, but why all these things are happening? Why uNkulunkulu ifa khona ayekelela abantu babulawa ngalendlela le, ayekelela abomama abadlwengula ingane ezincane, izidlwengula ngalendlela lokho? Lithi lokho wam encourage ukuthi afune ukufinda more ngoNkulunkulu, afune ukwazi phela uNkulunkulu ngubani, and nokuthi lo Sathana bathi lezi zinto zenziwa nguSathane, ubani lo Sathane? So he started now ayenza ama investigation wakhe to say ufuna ukwazi ukuthi uSathane ubani. Sometimes athandaza ukuthi, "Sathane, ngifuna ukukubona, ngifuna ukwazi ukuthi ungubani." So that is where agcina ahlangana noSathane ke. uSathane amtshela ukuthi, "No, mina nginguSathane." And then wonke amazwi uSathane bekakhuluma naye ngawo, awabhale phansi. Whatever Satan was saying to him, bekazibhala phansi. So it means u-encourage indaba le ukuthi ukubulala bekukhona from circus, lama magic ayenzekayo. That is why at the end of the day wagcina abhala ama rituals, ukuthi this ritual isebenza lokhu, this ritual isebenza lokhu, this ritual or this magic we perform kanje isebenza lokhu, of which is that mase sifika kuyo sakhuluma ngakho. So the biggest question ayibuzayo ukuthi kanti uNkulunkulu ungubani noNkulunkulu uphi? And then wa lokho kwamenza ukuthi agcine alandelela kakhulu indaba yokuthi uSathane, because bathi zonke lento ezenzekayo zenziwa nguSathane, uSathane nguye obulalayo, uSathane nguye odlwengulisa, owenza abantu badlwengule. So wafuna ukwazi ukuthi uSathane ukahlahlwa ngubani. Walokhu athandaza, spend isikhathi athandaza, afuna ukwazi ukuthi uSathane ngubani. And definitely uSathane egcineni wa-appear kuye, wamtshela ukuthi, "Mina nginguLucifer, this is how I operate," and konke lokho. Then wenzani? Wakubhala phansi ukuthi uSathane Konke akutholile uSathana akukhuluma, wakubhala phansi. For example, masiya lapha ku chapter 1, chapter 3, verse number 7 in the book of Satan, the first book of Satan. I statement abasikhuluma lapho, bakhuluma ngendaba yo yokuthi you must hate your enemies. You must hate your enemies to the core. You must, like, isitha sakho uzonde ngokudlulele. Yo. Thina izwi lenkosi lithi sikhulekise izitha zethu and abasonayo, lithi iBhayibheli, sibaxolele. IBhayibheli lithi if somebody akutshontshela noma kushaya ngapha emhlathini ngaku left, lithi iBhayibheli imnikeze no right. Asishaya khona. Lithi iBhayibheli uma akuthathela ingubo noma ijacket, lithi iBhayibheli imnikeze nengicathulo zakhe. So we are praying for our enemies, we forgive them and we pray for them. So then uSathane athi thina ke singama devil worshipper, noma as the devil worshippers or as a satanist, those people who are worshiping the devil, we don't forgive, we hate the enemies. You must hate your enemy. That is why mawubheka most of the people ba benza indaba yokuthi they, this thing abayibiza ukuthi is a back to sender prayer, go back to the sender prayer. So lemthandazo ukuthi silwa nabalwa nathi, ulwa nami, nami ngilwa nawe. People ba if umuntu mawumenze something wrong, they will go far for you, baza kwenzela noma yini ekukhona. It means they are fighting back to you. This is from law encourager, the influence ibuya eBhayibhelini likaSathane. If umuntu makakubulele, nawe uyambulala back. It's that is from the is from izwini lebhalwe uSathane, noma alisho ukuthi thina singama devil worshipper noma thina siwumbuso kaSathane, we are fighting back. Asithi no, siyaxolela, asixoleli. And uSathane encourage ukuthi if your enemy akuhlupha, you destroy that person. If you want to kill that person, kill that particular person. This is how it ibhalwe ngayo embusweni kaSathane. Lokho sikuthola ku chapter 3 verse number 7 in the first book of the of any of Satan. And then in chapter 3 verse number 7 ikhuluma ngokuthi if uxolela, ubizwa ukuthi uyigwala. So we are a coward and you will die like a coward because you are a coward. So it means ma ungayenzeka ukuthi iBhayibheli lithi xolela, waxolela, uSathane uthi uyigwala and uzofa njengegwala. Ish. So athi embusweni wakhe akafuneka amagwala. Lokho kusho, and also that one, it pushes to say makufika endabeni zama sacrifice. So it means if ukwenza kufanele kwenziwe ama sacrifice. That is why most of the people, they go for ama sacrifices, ukugcina ukuthi fanele ubulala umama wakho, ubulala ubaba, ubulala ingane zakho, whoever zabe sacrifice ngaye. So lo moya, bathi umoya wobugwala embusweni kaSathane, bathi awufuneki, akufanelanga ube igwala. Mabathi bulala ubaba wakho, you must go and kill your father. Why? Because uSathane athi uma igwala uzofa igwala. Hey. Akufuneki ube igwala. Yo. Ya ne. Ya, ziyabuya. In chapter 3 verse number 9, izwi lenkosi lithi, uJesu uthi bakakhuluma, isakhuluma ngenane ngale nge revenge. UJesu uma khuluma athi embusweni ka em em emthethweni kaMose kwakulotshiwe ukuthi tooth for the tooth, eye for an eye. But mina nginguJesu ngithi you must now forgive your enemies and you must pray for your enemies. Lithi iBhayibheli ukubuseka, the revenge, it belongs to God. Thina we pray and siyaxolela, sinikeza uNkulunkulu athathe indawo. Kunjalo. USathane uthi no, from our side, if umuntu is a blow, is a blow for blow. If ungibetha ngaku right, it means mina ngizokubetha 20 times ngaku left. Yo. If ungikhahlela once, mina ngizokukhahlela 20 times. Hey. If ungistepa once, I will step you 100 times. So it means i revenge, it's a revenge. Akunaxolela, akuxolelwa and akuna forgiveness embusweni kaSathane. That is why uthola ukuthi ihamba ihamba ifike nasendabeni yemishado. Uthola ukuthi, okay, let's say maybe your partner has done a mistake, wenze iphutha, fanele umxolele, and then uyamxolela bese niyachubeka nempilo. Embusweni kaSathane akuxolelwa. Iphushe up, ifike endabeni ukuthi manje we can even go for divorce. We don't forgive. Instead I revenge. If maybe, let's say, umama uchithile or ubaba uchithile, if uchithe nendoda eyi-1 umama, ubaba uzochitha namadoda nabo nkosikazi abayi-10 or 20 Ethi just for uyaphindisela. revenge. Yeah, net ukuthi manje ngiyaziphindisela. That is from lokho encouragewa indaba yo encouragewa indaba yokuthi uSathane ukuthi asixoleli, siya revenge. Thina singabantwana baNkulunkulu asi revenge. Uma kunenkinga emshadweni, we don't revenge, but we forgive and we go on. And lokho, if we do that, it means ama divorce esiwabona namhlanje amaningi angeke azabe khona. Iphutha malenzeka, siyalungisa, we move on. So embusweni kaSathane bathi no, we don't forgive, we revenge 20 times, 100 times. Sithi lokho mangabe ngizobuhlungu kancane, mina ngizokuyisa ubuhlungu 70 times or 100 times. That is how the is interpreted in the book of Satan or eBhayibhelini elibhalwe uSathane, abhala through uAnton LaVey. Yo, phela yabona nje lezi lokho sakushilo nje kuwenza umbono umuntu okwenzayo lokho ukuthi kushuthi usuke motivatewa uSathane. Yabo nje, umuntu othanda ukuphindisela, umuntu ongaxoli, umuntu othi mina ngisele igwala, mina uphuma silwe. Amen. Kukwenza ubone ukuthi okay, ba motivatewa yilo moya lo. Amen. Na uyavela manje uzuneBhayibheli. Amen, ukuthi as akuxolelwa. So if somebody akwenze something wrong, maybe noma ayenze ngephutha, kuSathane uthi asixoleli, siyabona ziphindisele. And futhi lokho mongakubona nasendleleni, more special these people abadrivayo, mosihamba ngama transport, you can see these people bane anger of revenge, anger of to say thina I'm not going to back down for somebody else. I remember there was this incident yenzekele early January this year, le yabantwana abatshonile, I think bebayi 14. If you can watch the video, you can see ukuthi the person lo waye drive a truck ube nalento ukuthi mina angeke ngibanikeze indlela labo. The person had the chance ukuthi akanikeza the taxi driver lo bekalayisha abantwana indlela, adlule noma amele eceleni, avoid ingozi, but because of this moya, wabona ukuthi unalo umoya we-anger nomoya we-revenge, ukuthi mina indlela le yami, waconda straight. And the worst part, wathatha i-video, washuta le moto mayiginqika lapha, uyayibona from a video, and you can see ukuthi that Yo. person, lo moya asumoya wokukholwa and asimoya wothando, asimoya we-peace, umoya wokulwa, umoya we-revenge, umoya wokuthi mina angisiyigwala, umoya wokuthi mina ngiya noma ngibani uma ngibulala, ufuna ngimbulale, ngizombulala, akunankinga. So nasendleleni lokho abazalwane ke abaningi noma siyakubona noma almost every day uma udriver emgwaqweni, you can see ukuthi abantu banalo umqondo ukuthi angisiyigwala. La mhlawumbe ingozi befana ngabe ungayikhona uku-avoida because ukuthi une chance ukuthi unga-avoid ukuthi no, angiyenzi because I'm not wrong, mina ngisesayidini eli-right or wrong ilo, so ukhosa ingozi because wena awu wrong. So uma singaba nalo moya ukuthi no man, sibe nomoya wokuxolela, sibe nomoya uJesu lwasinikeze wona ukuxolela. If somebody uyabona ukuthi usendleleni and wenza into e-wrong, wena if une chance ukuthi you can make something right, just do the right thing, phuma endleleni, umuphe i-chance aphume, hayi ukuthi wena usigwala uconde ngco umchayise noma umbulale. And you, by doing that, how many families aba namhlanje bangasenabo baba, bangasenabazali, Eish. balahlekelwe ingane because ngalo moya ukuthi mina I'm not a coward, I'm going to do it or I'm going to revenge. So lo umoya uvela kuphi? Ombusweni kaSathane, and it's written ukuthi embusweni kaSathane akufuneki igwala, embusweni kaSathane akufuneki umuntu oxolela, embusweni kaSathane we are fighting back, kuyaliwa. In chapter 5 verse number 3, ikhuluma ngokuthi izulu, izwa iBhayibheli lithi thina singabantwana baNkulunkulu, whatever we are doing right now, we are working ukuthi siya ekhaya ezulwini, senza kahle ukuthi siye ekhaya ezulwini, siyophumula noma siyoduduzwa, siyokuthoba amanxeba, siyokusulwa inyembezi, siyokuklomeliswa imichele noma siyonikezwa ama reward esiwasebenzele sesemhlabeni. Amen. Embusweni kaSathane bathi akukho izulu esokuthola imiklomelo emhlabeni. Lokho kuphusha indabeni yokuthi Isono siyasibalekela, asenzi isono. For example, ukuthi mangabe uyinsizwa uyazigcina, nangoyintombi uyazigcina, ufikele ungena emshadweni. Uma usewungenile emshadweni, ungubaba, ungumama, uyazigcina to the one partner, to that one man, to that one woman, ukufikela undlula emhlabeni, ulethe ingane emhlabeni or nizenhlunga sekufa. So embusweni kaSathane bathi no, akwenziwa njalo. If mina ngiyinsizwa, babiza ukuthi the life is the life of great indulgence. So meaning, mangifuna ukuthi ngihlanga hlangana impilo yami, ngingenza lokho engikufunayo. Uma ngifuna ukuthi ngibe nama girlfriend ayi20 before umshado, you, Satan uthi you are free to do so and you must do it. Ungasabi, uyenza, yenze. Ema mhlambe ngishadile, ngifuna ukuba nama nabomakhwapheni abayi5, amakhwapheni abayi20, or ngibe nezingane ngaphandle komshado, lethi uSathane uthi mawuloko kwenza futhi kukujabulisa, kwenze, ungayekeli. Ukuthi no, ekhaya ezulwini bathini? USathane athi nokwenza, ungayekeli. So it means uSathane uphusha indaba yokuthi you must indulge, you must satisfy yourself to whatever ufuna ukuyibona. Uma ngifanele ngithi ngihambe ngiphuza utshwala, ngisale ngihamba Friday, mhlambe nginomuzi, nginezingane, or ngisekhaya, sale ngihamba Friday, ngobuya Sunday or ngiyobuya Monday ekseni, uSathane uthi indulge, go do it even more. Ungathi uyazigcina, awuzibabaleli. Athi masaphila emhlabeni, ubumnandi benze usaphila la emhlabeni. Kwenze konke usaphila emhlabeni, ngoba ekhaya ezulu, uSathane uthi yena ubelieve ukuthi ekhaya ezulwini akusekho ubumnandi, umnandi ngebasemhlabeni. Inyama le ngiyasemhlabeni, konke okwenzekayo, umatshwala aphuzwayo la, lokuphinga okwenziwayo, lobufebo obwenziwayo, ukutshontsha, ukubulala, ngokwasemhlabeni. Athi ukwenze, ukwenzisise, ungabuyeli emuva. Hey, ngempela futhi kuyabonakala ngendlela abantu abenza ngakhona. Abantu ke bona benza bengabonanga iBhayibheli lakhona, kodwa benza exactly leyo nto. Ake manje abefanele sazi ukuthi noma iBhayibheli bangalibonanga, noma zange balifunde, kune influence yomoya omubi, noma kune influence yama demonic influence. That is why everywhere la sikhona emhlabeni there are demonic forces, there are demonic influence abaphusha lo moya lo fanele ube khona. So everything yenzeka emhlabeni, there is a influence behind. Is either we are influenced by the Holy Ghost or we are influenced by the demon. If ngibulala, let's say maybe ngiyabulala, whether I kill out of anger or out of revenge, but there is a spirit that is pushing me to do it, and this that spirit is from where? Is from the book of Satan. If ngibulala or noma ngidlwengula, sometimes abantu abadlwengulwa, they are not normal, but kunomoya obaphushayo ukuthi bakwenze lokho. You will be very surprised ukuthi indoda endala, mhlawumbe indoda ena uma 50 years, idlwengula ingane ena uma 3 or 4 years or 2 years old. Ma mhlambe ma mase sicabanga uyindoda ukuthi ingane ena 3 years ma udlwengula, uqala ngakuphi, wenzani? Uyazi nje. You see, these people akananembeza, as much as nembeza ukhona, but the influence yilo moya lomphushayo. Most of the people abahlezi manje ejele, mhlawumbe baboshiwe, benzekene, mongalalela kahle, these people, they were influenced by a certain spirit. Kunomoya wawubaphusha ukuthi bakwenze lokho. And mawulale kahle, most of the people gcina bazisola. Abanye bayabaphusha umoya wama revenge, ukuthi thina we are revenging and we are not cowards, siyabulala because mawungibulele nami ngikubulala back, mawungenzela something wrong, I'm going to kill you. Why? Because lo moya ukhona and uyaphila. Is either siphushwa umoya engcwele, senze kahle, umoya kaNkuluNkulu, umoya eBhayibheli, umoya kaJesu, or siphushwa umoya kaSathane, umoya wama revenge, umoya wokubulala, umoya wokuphinga, umoya wobufebe. Lithi iBhayibheli lokho libiza ukuthi izithelo zenyama, Galatians chapter 5. Konke lokho lithi iBhayibheli kuphi? Izithelo zenyama. yes yebo Amen. Amen. Sine Book of Lucifer, the Book of Air, the statement esibhalwe lapho, now ama statement, because amanye ama verses, some of them are the statements, but are the words which were spoken by the devil through u u Ed u, u this man, Anton LaVey. Kosathane uma akhuluma, ukhuluma something uthi fanele yenziwe, and that is why emhlabeni ma kuba khona nama devil worshippers, kuba khona izinyanga ezikhonza uSathane, kuba khona. Izangoma ezikhonza uSathane, kuba nabakhonza abathakathi, abakhonza uSathane, because there is a certain spirit esiphusha ukuthi lento fanele yenzeke. USathane, of course, yena uzitshele, uzibiza ukuthi "I am the prince of light" or "I am the prince or the king of this world." Lo mhlaba uthi wakhe. Uzitshela, "Lo mhlaba lo wami and ngiyawubusa." So uthi konke okwenzeka emhlabeni kuphushwa yimi. And kune statement Sathana asibhala, athi amakholwa babelieve ukuthi uSathane nguye okwenza okumbi. Athi, "No, mina ngenza okumbi, mina ngenza okuhle, but ayinikeza abantu ifreedom ukuthi they must choose ukuthi bafuna ukwenzani." Athi uNkulunkulu, Sathane njalo, athi uNkulunkulu, masibheka konke lokho kubulala okwakwenzeka eBhayibhelini, uIsrael avukela izitha, bulala izitha zakhe, and lithi uSathane kule iBhayibheli yakhe uthi lokho kwaku-influence nguNkulunkulu, and uNkulunkulu wayinikeza instruction ukuthi bulalani izitha, sa bulalani izitha zenu. Athi, "Mina nginguSathane, akukho la ngihlangana khona nokufa abantu bebafa eBhayibhelini." Athi lokho kwenza konke lokwenziwa nguNkulunkulu. Athi, "Mina I'm a very kind person and I am a friend to the Christians." "I'm kind and I'm a friend to the Christians." Hayibo, I wonder usho kanjani. Usho ukuthi makathi yena u kind and a friend to the Christians or to the world, usho ukuthi mase sibuyela back le incwadi le, lama verse bengikhuluma ngawo ye indulgence, athi, "Mina ngikunikeza ifreedom ukuthi enjoya impilo yakho usaphila emhlabeni. Angikubekeli ama limit ukuthi impilo ngeyakho, ngikunikeze yona, but ungaphuza utshwala, ungaphingi, ungebi, ungabulali, ungafisi komakhelwane wakho." Athi uSathane, if ufisa komakhelwane wakho, athi fisa 70 times or 100 times, fise, ngikunikezele ilungelo ukuthi ukwenze lokho. If ufuna uthi wena ufuna ukuphenduka uprostitute, uhambe uyokuthengisa ngomzimba, athi as long as you are happy, do it, continue to do it, and ungasabi ukuthi ubani uzothi kwenze. You can even come to public wakwenza. If mama uvuke ekuseni uthi ufuna uhamba ngomz uhamba mapuna puna endleleni, uSathane athi vuke ekuseni ukwenze lokho, ungabe nomuntu omsaba ukwenzayo. So that's why athi yena, athi he is the prince of this world and he's a kind God or he's a friend to the Christian or to the world. So it means upromota konke lokhu, ubuya promote ukuthi kwenzeni and enikwenzisise, ungakwenzi ngokutshontsha, athi kwenzisise. Ngiyayibona le friendship yakhe, inobungozi impela. Obuningi kakhulu. Ya, yeze ngazathi hayi, ngiyifriend, ngiyakukhulula, kanti yazi ne trap kuphi. Yebo. Amen. I statement number 2 from the book of Lucifer, the book of Air, ikhuluma ngendaba ye confession. IBhayibheli lithi thina uma sithi asinasono siyazikhohlisa. But iBhayibheli lithi uma sizivuma isono zethu, sizishiya, uNkulunkulu uJesu uthembekile ukuthi asicolele, asithethele zozo, asihlanze nakho konke ukungalungi. Encwadini kaSathane bathi there is no need, we don't have a business to confess our sins. Athi uSathane uthe encwadini yakhe noma kule Bible yakhe, isono asivunywa. Uma isono usenzile, take it as a mistake, ukuthi wenze i mistake, not isono. And if you want to repeat the same mistake, go and do it again up until you are satisfied with that mistake, or you must learn from that mistake ukuthi I've done this mistake, I will never do it in future. You don't, athi awuna business ukuthi sanse uvume uthi, "Hey, ngenze okubi, ngiyalahla izona." Athi you don't have, awuna awuphushwa inext ukuthi uxolise. For example, bengikhuluma indaba yabachadile noma aba eh aba abase abase makhaya, omama nobaba. If ubaba enze iphutha, it's good ukuthi you must come and confess, "I've done a mistake, my wife, there and there, maybe eyimalini ngenze iphutha, ngiyaxolisa, and lokho engikwenzile angeke kuphinde kwenzeke." Ungumama, wenze iphutha kubaba, "Baba, ngenze iphutha emalini lana la, and lokho angeke kuphinde kwenzeke." You confess, you move forward, uyaxolela. USathana athi no, la indaba yokuxolisa ayikho. If wenza iphutha ngemali and you want to do that mistake again, go and do it up until you are satisfied with that mistake, or you must learn from that particular mistake ukuthi noma this mistake engiyenzile le Ake ngiphinde ngiyenze, but Sathana athi asixolisi, instead iphinda phinde le mistake leyo. He was given an example ukuthi Anton LaVey was given example to say most of the Christians, those people who call themselves Christians, because this man was also aya kuma nightclub, he was some other point abe DJ noma acula music lo we rock music. Athi bebaya kuma nightclub, and from the nightclub uthola ukuthi kunabakholwayo noma abazalwane, people who are Christians. They used to visit ama nightclubs and they were lusting after the women there or ladies or half naked ladies kuma nightclub. On Sunday morning, the very same people, they are there, bavuma izono ukuthi, "Inkosi, sixolele lokho ekuswenzile kumbi." At but the next Sunday again or next Saturday, the very same person obekaxolise, acela uxolo uNkulunkulu, uyombona futhi ku nightclub. So nathi manje mina ngingiSaturday ngithi if ubona ukuthi lokho iphutha ulenzile, awuxolisi, and if ufila ngathi iphutha leli actually alikapheleli, I'd go back and do that mistake again. Iyenze le phutha lelo, qhubeka ngalo ulenze. Futhi ukhuluma indaba yokuthi ukuthi sorry embusweni wakhe akukho. We don't say sorry embusweni, or they don't say sorry embusweni kaSathane. There is no sorry. You don't say sorry. You learn from your mistake. If you want to repeat that mistake, iphinde, uyiphinda phinde. You don't say, "I'm sorry, I've done a mistake, ngenze iphutha." IBhayibheli lithi thina uma sithi asinasono siyazikhohlisa, kodwa izono zethu siyazivuma bese siyazishiya. That is why abazalwane abaningi lokhu bayakwenza ke, and then this is a it is from the kingdom of darkness. Uma umzalwane ngokuya kweBhayibheli, uma ngeke kwenzeke ukuthi uhambe wanganyathela kahle, kunenkonzo esibiza ukuthi inkonzo yokuhlambuluka, inkonzo ye-confession, to say, "Mfundisi, yazi ngihambe lana la, angihambanga kahle." You must fanele, you must learn to say you confess. You must learn ukuhlambuluka, inkonzo yokuhlambuluka, ukuvuma ukuthi la iBhayibheli lithi sivume izono zethu komunye Komunye. Komunye. So meaning I must go to the pastor, ngithi, "Mfundisi, eish, angihambanga kahle, nginyathele kabi." Asebenze ngama hit and run. A hit and run is something that you do in the secret place. Udla isono, usula umlomo, uchubeka nohambo. Lokho encourage uSathane ukufuna kube njalo, ukuthi hayi, kungathi akekho vuma, yazivumi. Ngihamba ngilala nenkosikazi wenye indoda, ngiya Sunday ngibele istage, ngiyachumayela, ngize ngiyajuluka, ngithandazela nabantu, I move on. I don't confess, I don't repent, I don't go to God to say, "uNkulunkulu, ngicela uxolo lokho engikwenzile." Angishadile, ngilala emalunda, nginama boyfriends, nginama girlfriend, ngiyachubeka ngiyathandaza, angivumi. Yiloko namhlanje ukubambile ibandla kakhulu lapho libambekile kakhulu ukuthi ebandleni asisavumi izono. That is why most of the time even senza ama crusade, we are no longer doing ama crusade ukuthi abantu abaphenduke bathathe uJesu. Inkonzo ye-altar call, it's is very rare uyithole enkonzweni. People, abantu baya enkonzweni, bayavakatsha. You go like the same person ongena uyo, uphuma unjalo. This is encouraged by uSatan ukuthi there's no confession, there is no sorry, you just move on like that. When wenze isono izolo, wenzeka ingaki, no problem, you just continue. So abazalwane, we must be very careful endweni ezifana nalezo, because uma singavumi, lithi iBhayibheli simenza umcambi manga, neqiniso alikho kithi. Okwethu, uma ngenze iphutha, I need to say, "God, I am sorry, angihambanga kahle." And if ngifila ukuthi lesono lesi ngiconfessile kuNkulunkulu, kodwa ngibona ngathi sisangibamba, angiye kumfundisi or I get somebody engimtrustayo and I say, "Mfundisi or mama uzibanibani or baba uzibanibani, unsizwa zibanibani, angihambanga kahle, ngiwile." Sikubiza ukuthi ukuwe ekholweni. "Ngiwile, ngicela ungikhulekise." Uyathandaza, uNkulunkulu uyakusiza, you move on. So uSathane athi no, in the kingdom of Satan akwenziwa lokho. You don't say sorry, you don't confess. You can even repeat it as many times as you want, there is no problem. Yeah, hey, yeah, impela. IBhayibheli lapha ku Galatians chapter 5 verse 13 to 21 likhuluma Likhuluma ngezithelo zikamoya nezithelo zenyama noma imisebenzi yenyama, immorality, igreed, pride, envy, anger and lust. IBhayibheli lithi uma abazalwane sinakho lokhu, sithi iBhayibheli lokho imisebenzi yenyama. Embusweni kaSathane ke lokho ama immorality, lithi uSathane uthi uya encourage ukuthi you must be immoral as much as you want. Akufanelanga ukuthi uzibone unecala mokwenza lokho. Sa iBhayibheli lithi imizimba yethu ithempeli likaNkuluNkulu. Sathana athi nomzimba lo wakho, and uphila emzimbeni, uphila kanye, yenza noma yini okufuna ngalomzimba wakho as long you are happy ngaloko okwenzeka emzimbeni wakho. If ngifuna ukuchada abafazi abayi20, ngihlukane nabo, ngishada omunye, ngihlukane nabo, lithi uSathana athi if lokho kwenza ukuthi ujabule, kwenze. Hey madoda. You must be moral as much as you want, ya, ukuthi bathi because umzimba, lithi uSathana athi umzimba wakho. Bible lithi umzimba wethu ithempeli likaNkuluNkulu and fanele siwuhloniphe, siuphathe kahle, siwunakelele, siwuphilise ngobungcwele lo mzimba. Sathana athi no, you must be immoral ngendlela ofuna ngayo. Kwenziwa kuphela. Kwenziwa kuphela. Awuna ukuthi bathi uyasaba ukuthi hey, ngiyonile, awoni, awuvumi, awuconfess, uya revenge, wonakala ngendlela ofuna ukonakala ngayo, uyachubeka nje uyakwenza lokho. Pride, akithi manje ipride, iBhayibheli lithi akufanelanga thina singabantwana baNkulunkulu sikhukhumale noma sibonakale sikhukhumele. We need to be humble. Lithi iBhayibheli ngesikhathi esi right uNkulunkulu uzosiphakamisa. Sathana athi pride uyayimotivate ukuthi you must be very proud of yourself, you must have this ego, ube nale pride ukuthi uzibo everybody. Sathana athi if une pride, people, they will respect you. Uma ngena esitolo ngiyothenga isicathulo, mawuphushwa umoya wepride, awuthengela ukuthi ufuna ukugcoka ubukeke kahle, uthengela ukuthi ngifuna ukubona umfundisi uChabangu wangibona ukuthi ngigcoka isicathulo esinjani. Uma ungithenga isuit, uthengela ukuthi ngifuna abangibona ukuthi namhlanje ngithenga isuit, isuit engigcokayo icosta 30,000, ngifuna abangibone. Nothenga imoto, uyithengela ukuthi ngifuna abangibona ukuthi manje ngithenga imoto, everybody bangifile. USathana athi yes, umoya afanele kwenzekelo, and moya lenkuzeni ukhona mningi kakhulu. Ewukhona-ke. Mningi kakhulu. Impela. Abazalwane, even nasenkonzweni yomnikelo, mayifanele kuyokunikelwa, if mina ngiphethe 10 rand nginikela ngayo, somebody ukhipha 200 rand or 500 rand, ayibambe so ayikhambise emoyeni ukuthi niyibone ukuthi mina nginikele nge100 rand or nginikele nge500 rand. So lo moya loya simoya wokuzithoba, umoya wokukhukhumala, umoya wepride, abazalwane, and lo moya baningi usibambile. So that influence is not from the word of God. That influence is from the kingdom of David, umbuso kaSathane. So mawungena esitolo, the first thing esengcondweni yakho ukuthi ngifuna abazalwane mangibona ukuthi namhlanje ngigcoka impahla ezintsha. Siphushwa umoya wepride, asiphushwa umoya wokuzithoba. Mawuthenga impahla, awuthengeli ukuthi ubani fanele akubone. Mawuthenga impahla, uthengela for wena because uyazidinga le mpahla, ezofuna ukuzigcoka. So but in the embusweni kaSathane is to say thenga impahla ucindezele laba abakubonayo, bakubone, bakufile ukuthi hayi bani ufikile. That is why we are running impahleni zama label, impahleni zamagama athize ukuthi hey, ubani ugcoka kahle, ugcoka in izibizwa ngamagama, uze bangikhona ukungibona ukuthi hayi no, bangifile, babiza ngalelimi lasestar bathi ngifuna ukuthi bangifile these people ukuthi ngifikile. So loyo moya loyo, iBhayibheli lithi umoya wozikhukhumeza, and ithi iBhayibheli thina fanele sizithobe phambi kobuso kaNkuluNkulu, esandleni, phambi kwesandla saNkuluNkulu. Ngesikhathi esifanele uyosiphakamisa. So lo moya ke usembusweni kaSathane, ubhale ukuthi yibani nawo and ube mningi ubonakale. Ey, impela bayasho bathi hayi, siyabangena. Ya, bathi siyabangena, siyabangena. Masifika kufanele sifike kucace, kubonakala. Bona ukuthi hayi manje sesifikile. Fikile. Lo moya loyo encouragewa usencwadini kaSathane. So noma seBhayibhelini kaSathane, umoya wokukhukhumala, umoya wepride, ukuthi siyabangena, ngifuna bangibone, ngifuna bangifile, ngifuna basho ukuthi hayi ubani bekukhona ubani. Bangena kufanele banyakaze ukuthi ngifikile. Oh, yeah. Abanye bazi batshentshe nama move ukuthi makangena esicukwini utshintsha ne movement ukuthi nimbone ukuthi hayi, manje hayi, ubhuti, brother uzibani ufikile or usisi uzibani ufikile or ubaba uzibani ufikile. Why? Because umoya we-pride. Singabantwana baNkulunkulu afanelanga sibe nalo moya we-pride. Impela. Ngithanda ngendlela inceku zikaJesu noma abafundi bakaJesu bebangayo ngomoya wokuzithoba noJesu imbali. Lithi iBhayibheli it was very difficult ukuthi amasotsha uJesu ambabe, because lithi iBhayibheli bangakhona ukumhlukanisa phakathi uJesu nabafundi bakhe, ukuthi bebe uJesu ngubani la nabafundi bakhe ubani. Kwaze kwabiza ukuthi uJudas Iscariot amthengise, athatha amasotsha athi, "Asambeni, nginikhombe lapha bekhona." Wa wenza isinqumo noma wenza i decision iva ukuthi noma isibonakaliso ukuthi lengizofika ngimhage, ngimgone noma ngimkhise, uye ke loyo, mbambeni bese niyambopha. Why? Because uJesu he was a humble man. Bekangabonakali. Bekafana nabafundi bakhe, balingana noma bhekile bongeza ukukhona ubonthi lo uJesu. So but because thina ke the way siphila ngakhona, fanele sibonakala ukuthi bana lo umfundisi, lo umpostoli, lo umvangeli, lo is the elder of the church, lo umculo wenkonzweni, lo i-keyboard master, lo in uthi that lo moya loyo. And abazalwane, that is why these days mawungenzeka ukuthi abazalwane abaningi bayakhubeka ke. Mhlambe umzalwane bowunikezwe ithuba lokushumayela, uma sambona ngezi kwathi, "Hey, nceke, well done, ushumayele kahle." Abaningi abazalwane bayakhubeka ukuthi why bathi angishumayelanga kahle, why sambona ngezimo azoncoma ukuthi mara hey man, siyizwile intshumayelo yakho. Bazalwane, is not about ukuthi abantu beze kuwe bancoma ukuthi, "Hey nceke, hayi hayi, sikuzwile, hayi uyashaya, hayi nceke, hayi hayi, uyashumayela." Loyo moya ophusha that thing, leyo moya we-pride. Abanye baze bakhubeke because akekho omncomile ukuthi, "Hey hey hey hey, intshumayelo yakho yayimnandi, siyayithanda." Bese abazalwane bayakhubeka. Why? Because umoya we-pride, bafuna ukuthi kuzwakale mangikhulumile, fanele bathi, "Hayi, ubani bani yazi uyakhuluma, mara umfundisi uChaba makhuluma yena siyamuzwa." Umoya we-pride, and lokho encourage umoya yini? Isencwadini kaSathane, ekubhaliwe, it's written. Yebo. Oh. Yeah, into ekufanele sisiqaphele. Amen. Omunye umoya okukhona noma elinye ivesi likhuluma ngevesi lokuhalela izinto zabanye abantu or umoya we-envy, ukufisa ongasikho kwakho. Sathana athi uma ufisa ongasikho kwakho awenzi wrong. Ungafisa ngendlela ofisa ngayo ukufikela lokho nawe onakho ukuthole. Sometimes umoya wokufisa kuyenza ukuthi mhlambe lokho okufisayo awukutholi ngesikhathi okufuna ngaso. Lokho kugcina kudala inzondo kuwe ukuthi but yazi ngiyafisa ukuthi ngathanda ngingaphatha i-iPhone. Mawubona abaphethe ama-iPhone wena unganayo, uyakhubeka ukuthi but why mina nginganayo i-iPhone? Because ukufisa. That's why iBhayibheli lithi ungafisi okumakhelwane wakho, ungafisi imbongolo yakhe, ungafisi umuzi wakhe, ungafisi umfazi wakhe, ungafisi ingcebo yakhe, ukuthi akunekho fanele ukufise okumakhelwane wakhe, asifisi. But in the Bible of David or Lucifer Bible kuthiwa fisa ngendlela ongakhona ngayo and fisa umakhelwane kuma ana onakho, umuke ngamehlo ukuthi umkhombise ukuthi lokho nami ngiyafisa. Uma kukhona futhi umtshele ukuthi ngiyafisa ukuthi ngabe nami nginayo umuzi omuhle, ngiyafisa ngathanda nami le moto nami nginayo, ngiyafisa ngabe mhlambe nami nefoni nayo, nami ngiyafisa ngathanda le mali ubani ana nami nginayo. iBhayibheli lithi thina asifisi. Sane lokho esinakho. Amen. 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 Okunye ke iBhayibheli lika Sathane elikuphusha kakhulu noma elikhuluma ngakho noma okubhaliwe encwadini kaSathane something esibiza ukuthi is a satanic sex. Satanic sex sikhuluma ngokuthi ucansi olungekho biblically noma olungagunyaziwe encwadini engcwele noma encwadini kaNkuluNkulu. Kufana nabo homosexual, kufana nabo bisexual or masturbation, lo kind of sex leyo is not encouraged in the word of God. The only sex that is encouraged in the word of God is a sex between woman and a husband, married woman and a husband. Uma ungashadi kahle kahle, uma singashadile, Ngokuya kwezwi kaNkuluNkulu akufanelanga insizwa uma ungashadile uwenze ucansi. Ucansi ngelabashadile kuphela. So you don't do i-sex if you are not married. So uSathane encourage ukuthi yena ukuthi ke whether ushadile awushadile, akube ucansi. Indoda mangabe ufuna ulala le ndoda, ku right, lala nayo. Mangabe uyimama ufuna ulala nomunye umama, lala naye. Ma like uthi sex ayenziwe, chutsheke, kwenziwe inje ngendlela ngendlela ufuna ngayo. Manga mhlawumbe ufuna ulala wedwa, uzilala wedwa, masturbation, uyindoda uya masturbate, ungumama uya masturbate, athatha nathi chubeka ukwenza. And siyazi konke ukuthi iBhayibheli lithi it's against the word of God, kuyichilo ukwenza lokho. The only time is sex it's blessed or is sanctified is between a husband and a woman, abashadile, husband and a a wife. Wife, yes. If any other type of sex ngaphandle komtshato, leyo ayiglorify uNkulunkulu. Last time sali sakhuluma ngendaba ye sex when I was speaking about sex in the dream and what what. So any type of sex that is outside the marriage doesn't glorify God. I spoke about the sex that glorifies God, that the sex glorifies God is in the marriage, inside the marriage, baba abachadileyo. Labo yibo i-sex abayenzako edumisa uNkulunkulu noma eglorify uNkulunkulu. Amanye wonke lama sex lawo enziwayo aglorify uNkulunkulu, aglorify uSathane. Bisexual, homosexual, masturbation, uma lento mazenzeka zonke lezo ziglorify uSathane. That's why uSathane isex athanda ukuthi yenziwe, because uyazi ukuthi embusweni wakhe isex it's one of the weapon esetshenziswa embusweni kaSathane. Last time when I was speaking about ama dreams, ukuthi ama destiny amaningi amoshakala because somebody wabona isex ephusheni, zange ayithathe serious. The next thing, phela umsebenzi, phela umshado, bhidlika ama business, i-future istakile because of the attack of the sex that you saw in the dream and zange uyithathele phambili. So uSathane, i-sex embusweni kaSathane is weapon number 1 esetshenziswayo ukuwisa inceku zikaNkuluNkulu. Most of the people today, inceku zikaNkulunkulu abanye abasakhona ukukhuluma, abasakhona ukufakaza ngendaba obungcwele, abasakhona ukushumela ngobungcwele, because uSathane umthumele ngasambweni azolala naye. Once uyinceku kaNkuluNkulu walala enkonzweni and ekwaziwa ukuthi wena uyalala nabanye outside your wedlock, awusekho ongakhona ukwenza ukulungisa, angeke usakhona ukukhuluma. So uhlulekile ukukhuluma, so uvaleke umlomo. Size weapon Sathana ayisebenzisayo ukuthi isex ayenziwe ngendlela efanele yenziwe ngayo. Bisexual, homosexual, masturbation isembusweni kaSathane, iseBhayibhelini. USathane uyayipromote ayenziwe ngendlela enifuna ngayo. So that is why and you are looking some of the kuma night clubs amaningi, something into esibiza ukuthi is a free sex. A free sex is to say there is no commitment. Asishadile, as we are not dating, we are not in the relationship, but if I look at you and I lusted you, you just name the price, uthi okay, no man, nginikele so much or ngithengele in it's called a free sex. And nakusasa masihlangana angeke ngithi angeke angukho engikoloda khona, awukho ngikoloda khona, because it was a free sex. Is what the devil is promoting, ukuthi akube ne free sex. Mawufuna ulala nasambweni, ulala naye, umpha lokho umnikeza khona, no string attached, no relationship, iphela njalo nje. So is what is encouraging. Mawuya nje kuma night club amaningi, kuma tavern, wherever labantu abazithabisa khona, free sex is encouraged, ukuthi lalanani nje niphele, kuphelela lapho. Mangihla kusasa futhi mangibuya, mangikubona ngisalala nawe, sengithola ume futhi ngilala nomunye. Awu nawe awuworry, nami angiworry, and angeke ungibuze ukuthi hayi namhlanje no. Mangiphinda futhi ngifuna ukubuya kuwe, ngiyabuya, but mangasafuna ukubuya kuwe, angifuni. It's called a free sex or free dating. There's no string attached. Asithembisani lutho. Ish. So it's what is encouraged. So that is why I say this is a weapon number 1 uSathana ayisebenzisayo, destroying amabandla, destroying ama business, okuyisena abomama nabobaba, kubuyisena imishado, ekuyisena abo brother nabo sister ekukholweni. And abaningi, abaningi, abaningi abangakholwayo nabakholwayo, noma abangashadile nabashadile, bahlutshwa umoya wemasturbation. Umoya loyo mningi kakhulu, Sathane uyawusebenzisa, uya attack. You you'll be very surprised to say abosisi abaningi abasindisiwe, they are doing masturbation. Abo brother abaningi abasindisiwe, they are doing masturbation. And usathana athi hayi, because angithi thina iBhayibheli sithi sex before marriage is a sin. So basusa leyo ukuthi manje it means I'm not doing a sex because angenzi nomuntu wesilisa or angiyenzi nomuntu wesimame, ngisiza noma ngizithokozisa mina, so is not a sin. Yiloko ama amaKristu amaningi aveka ngathi hayi, akusisibi because angilalanga nendoda and angilalanga nowesifazane, ngingubrother, ngisindisiwe. But that is encouraged from the kingdom of darkness. So if ukwenza lokho, chiya phansi, ku wrong. Thandaza uNkulunkulu akusize, fuma isono sakho, uNkulunkulu akusize usishiye. yebo yebo Amen. Amen. Sikhulumile ngesono se indulgence, not ba uSathane uthi, "Instead of abstinence, I promote indulgence." Lebe sikhuluma ngayo ukuthi uSathane athi mawufuna ukonakala, mawufuna ukona, mawufuna bona na ufuna ukudla isono, usidle nangendlebe, nangomlomo, nangamakhala. Sathane athi sidle, you don't abstain but you indulge. Sathane upromote indaba emshadweni aka thina mas iBhayibheli malipromote ukuthi you must be a husband of one wife. Sathane athi you can have multiple partners ngendlela ofuna ngayo, up whatever that satisfies you, you can have many partners ofuna ngayo. Masithi thina iBhayibheli lithi i-sex before marriage is a sin, Sathane athi there's nothing like that. Chubeka mawufuna, ufuna ukulala, ufuna ukumasturbate, ufuna ulala nendoda uyindoda, ufuna ulala nowesifazane uwesifazane, qhubeka kwenza. That's called indulgence. Means uyangenelela kulezi zinto lezi, awulimit ukuthi angisakwenzi lokhu nalokhu. Uyachubeka nakho. Is what is promoted in the book of Satan or eBhayibhelini kaSathane. EBhayibhelini kaSathane you don't abstain. EBhayibhelini kaSathane awusibalekeli isono. EBhayibhelini kaSathane awuconfess izono. EBhayibhelini kaSathane awuxoleli, awuforgive, you not asking for sorry. EBhayibhelini kaSathane we are revenge. Whatever the Bible say ukuthi it's wrong, in the vice versa, eBhayibhelini kaSathane uyakwenza and uyakwenzisisa, ku right, akunankinga. Yeah. Oh, it is too much. Sekufanele sizibheke ke thina ke esenza lezo zinto, noma abe yini enye oyenzayo nje, uyawubheke nje ukuthi imuphi umoya onginfluenceayo. Amen. Mangabe kuphambene neBhayibheli, kusho ukuthi uinfluence umoya kaSathane. Amen. Yeah, uzibhalile lezi zinto phansi. Yeah, uNkulunkulu asisize abazalwane, and that's why I was saying ukuthi we are not teaching ubumbi, ukuthi abazalwane abenze ubumbi. We are saying what is written in the book kaSatan that is against or that contradicts what is written in the word of God, lokho konke iBhayibheli esitshela ukuthi sikubalekele. Vice versa ngapha uSathane iBhayibheli lakho ukuthi akwenziwe and ukwenzisise. If maybe mhlambe bojola, ufunga usisi bowuzitshontsha no brother oyi1, Sathane athi hayi, jola nabayi10 ke noma 20. Wenzisise and ungafihli as long as ukusatisfy. Yebo, yo, ya, kus expose nje isitha ukuthi sizibheke. Ukukhuluma iqiniso nje ukuthi abantu babone ukuthi ngempela ukhona, ukhona Amen. Sathane. Amen. And wenza ngazathi usinikeza izinto ezinhle, Amen. kanti uyazi yena ukuthi unama trap kuphi. Ukwakhuluma enye into nje mangabe usaqala, wathi leli Bible lakhe, Book of Satan, incwadi yokuqala, wathi represent ifire. Angazi noma leyo sazoyichaza ukuya phambili. Sizochaza masingena la kuma mase singena la kuma rituals. Oh, okay. Amen. Okay. So the other one, this one is the book of Belial, which is also isencwadini kaSatan. Khuluma representa umhlaba. In the that one ikhuluma kakhulu, this one ikhuluma nge blood sacrifice. Ut i statement sakho labasibhalile ukuthi akukho okungenzeka empilweni okungcono okungajabulisa onkulunkulu noma amadimoni without a blood sacrifice. So meaning mawufuna ukujabulisa onkulunkulu If ufuna ukujabulisa amadimoni noma ufuna ukuthenga ifavor yamadimoni, you need to make a blood sacrifice. Yo. So this blood sacrifice, it's written in the book yaka Satan. That is why ubona most of the people hlatshwa inkomo. We are saying we are si socela uxolo, siyocela ushwele, siyocela inhlanhla kwabaleleyo emadlozini. That we call it a blood sacrifice. So meaning kufanele kuthuluke igazi. Lithi uSathane uthi uma ufuna ukujabulisa yena uSathane noNkulunkulu, amadlozi, amadimoni, whoever owela under this category yama yoNkulunkulu, uSathane athi you must do a blood sacrifice. That is why mawuya enyangeni, mawuya esangomeni, they will definitely refer you to, so fanele uhlabe, amadlozi ayakhala, hlaba imbuzi. Ogogo bakho abalalanga kahle, hlaba inkomo. Izinto zakho azami kahle, zivalekile, hlaba inkukhu emhlophe, hlaba inkukhu enjani njani, hlaba imbuzi, hlaba inkomo. Igazi fanele lichitheke. And beyond what you call animal sacrifice, then kuba nala kungena khona ukuthi now a human sacrifice, human blood fanele ibe khona. Ma abathwala abaningi sithwala ngokuthwala ngegazi labantu, kuthwala igazi lezingane zakho, lomndeni wakho, kuthwala ngegazi lomyeni wakho, lenkosikazi. Igazi fanele lichitheke because uSathane uthi akunamcebo ozowuthola ungakachithi igazi. Akuna favor embusweni kaSathane ozoyithola igazi lingakachitheki. So whatever favor ozabe uyifuna embusweni kaSathane will be limited, but once uchitha igazi, nefavor yakhona iyakhula. Ifavor yakho embusweni kaSathane it depend ukuthi i-sacrifice yakho yegazi ingakanani. So if you go deep in sacrifice ngegazi, even your favor is growing. Ngapha embusweni kaNkulunkulu ifavor yethu iyalingana. Lithi iBhayibheli uJesu wafa wasifela sonke. Our favor is the same, whether I am rich, whether I am poor, whether I'm educated, I'm not educated, buye emakhayeni, ngihlala edrobheni, ngimnyama, ngimhlophe, any other language, our favor and a value iyafana. Sonke safela, igazi eli-one lachitha, igazi likaJesu lasichithekela sonke, liyafana. So but embusweni kaSathane ke ama-favor awafani. If you want more favor or if you want more success, you need to sacrifice. Ish. If you don't sacrifice, your favors will be limited. That is why maybe ningathola mhlambe ningangena enkonzweni eyi-one la kudila khona ngama-sacrifices and whatever. If wena you are afraid to sacrifice, remember masikhuluma nge-chapter 3 of verse number 7, ibeyikhuluma ngokuthi amagwala awafuneki. I even mentioned to say endabeni yama-sacrifice, igwala alifuneki. If you don't sacrifice embusweni kaSathane, you'll remain in the one position for a very long time. Uzobona ngathi mhlambe lo mbuso awukusebenze, right? Because you are afraid to sacrifice. Emva Sathane kuyasacrificewa, you sacrifice. Igazi libhaliwe ukuthi fanele licitheke. So meaning without blood sacrifice embusweni kaSathane, your favor or your blessings, they will be very much limited. So igazi livula indlela zakho embusweni kaSathane. Igazi likuvulela ama favors, likuvulela iminyango evaliwe embusweni kaSathane. Ngapha thina embusweni kaNkulunkulu asivulelwa igazi, asivulelwa ukuhlaba, asivulela ama sacrifice. Sivulela nguJesu, sivulela umthandazo, sivulela ukukholwa. Amen. Oh, amen. Hayi, mhlambe sesiyivala for today, sivala njengoba uli understanda leli bible, into enanifundiswa noma wena into osuyigugule after sewuphumile? Ilikhona iBhayibheli, angithi manje iBhayibheli likaSathane, kuneBhayibheli leli elingcwele ofundiswa lona wena usembusweni kaSathane, more especially mafanele kube namavesi afanele ukhulume ngawo in comparison to amavesi akhona eBhayibhelini kaSathane. Lokho ama sacrifice vele wona vele kwakucindezwa kakhulu, kwakukhulunywa ngakho kakhulu, sasifundiswa ngalo, likhona vele. Ifana embusweni kaSathane vele kusebenzisa iBhayibheli lakhe kakhulu because whatever is written ifana nothi umthetho ukuthi mawufuna ini, you go back and page with, okay, let's say maybe you are far, because it's not everyone okhona on access ukuthi you must go and see him time and again. You are given the Bible. Or your priest or somebody or ozabe ufellowshipa ngaphansi kwakhe. You are given the Bible. It's a rule to say you must go back and check ukuthi masifuna ukwenza kanje kanje, you fanele ngenzeni, uma ufuna ngenza iritual, so kanje fanele ngenzeni. You go back and check. Uyafundiswa ngalo, niyanikezwa lona, kufanele nilifunde nabalandeli benu, balazi, bazi what is written there in the book of Satan. Oh yebo. Amen. I know uyichazile, but njengoba usho nje, asikakaqede, sisaqhubeka nayo. Amen. Ukhuluma indaba yoku-indulge khona. I think ikhona i-perfume or i-chocolate ebizwa nge-indulgence, and bathi uma beyi-advertise ukuthi mana ngazi ukuthi i-chocolate noma perfume. No, ngathi perfume, and remember the igama engalikhumbula le indulgence, yeah, i-perfume. Ubone noma beyichaza lento. Mhlawumbe nje ngamazwi akho, for someone othi, "Ayi, mina I choose uku-indulge, like ngidla ubumnandi emhlabeni," ngamazwi akho nje, lo muntu ochoose le leyo that direction, uthini kuyena? Mo choose le direction la, it means automatically you wena you are saying you uya declare, uthe wena ukhonza uSathane. Even though ungakholwa, mhlawumbe ube sendlini yokukholwa, but if you indulge, wenza konke lokho iBhayibheli lithi singakwenzi, then your salvation is questionable, ukuthi kahle kahle wena usakhonza uNkulunkulu, ukhonza lo othe yenza lokho. Because sibona ngani ukuthi sikhonza uNkulunkulu? Because ithelo zethu fanele zisitshele, izithelo zezwi lakhe fanele zimile kithi, siphile ngokwezwi lakhe ngendlela sitshele ngayo. So if Satan athi manje indulge and nawe you are indulge, so it means wena wenzani? Usebenzela yena, na noma uzifihle ugcoke isambatho sokukholwa, noma usifihle ngegama lokuthi uyakholwa, it means usebenzela lo ozabe akhulume ngalezwi lelo. Because if ngilandela izwi likaNkuluNkulu, ngisebenzela uNkulunkulu. If ngilandela iBhayibheli likaSathane, ngenza konke okubhalwe eBhayibheli kaSathane kulotshiwe, njengalokho kuma night club abakwenzayo, ama homosexual, ama bisexual, lama masturbation kwenza. If you indulge like that, so meaning wena awukhonzi uNkulunkulu ophilayo, ukhonza uNkulunkulu walomhlaba, ongunguSathane. Amen. So your isikhathi sokuthi utshintshe sesekhona. Uma usahamba emhlabeni, usaphila, unesikhathi sokuthi ugucuke, uthi, "No, lokhu uSathane kade ngikwenza ngimlandela," or mhlambe bokwenza ungazi, you are not even aware ukuthi actually maybe uhlutshwa umoya we-lust. You uyazibuza ukuthi, "But why ngihlutshwa umoya we-lust kanje?" It's coming from, because la iBhayibheli uSathane ukhuluma ngendaba ye-lust. You must lust after everything. You must lust after a man, after a woman, a boy, girls, they must lust after each other. So it means lo if uchutshwa yilo moya lo, usesene chance ukuthi ungaphenduka, uNkulunkulu akusize, umthathe, usindiswe, ngoba kubaluleke kakhulu, bazalwane. At end of the day, uJesu fanele simthathe. At end of the day, uJesu fanele simukele, sisindiswe, sikholwe, silahle indlela ebesizenza, siphile ngokukholwa. Amen. Amen. Ngempela nje nami ngigcizelela kulawo mazwi. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Inhloso nje la uku-expose, ayikunithusa, abazalwane. Yazi abanye eyi bayathuka. Eyi ya, manje Amen. kukhulunywa ngendaba ezikhuluma uSathane, Amen. into ezithinta uSathane. Cha. Uma ukholwa kuJesu Kristu, uzokwazi ukuthi wasinqobela konke. Amen. Naye uSathane wanqotshwa. Wanqotshwa. Yingakho nje sithi abantu mabathathe uJesu Kristu. Once wathatha uJesu, yobe uwela kubantu ababanqobi. Kodwa uma ngaba ukafuna ukuthatha uJesu Kristu, uzobe lokhu uyibona ngazathi wena uyiqhawe, wena usabulutho, wena uyaphindisela, wena uncengi lutho. Amen. And by so doing, ngempela futhi nabantu baze bakusabe. Wena usho nawe uthi, "Avele yimi, yimi," kanti ukulaba abahlulwayo. Uyabona nje, okukaNkulunkulu kudelelekile, okwezwe kungazathi kuhle kuhle, kanti kuzokulimaza ekugcineni. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Mhlambe nje amazwi okugcina, nama contact, ngiyazi khona abazofisa ukukucontacta, yebo. Amen. Ama contact umfundisi uzasibekela wona lapha phansi, abazalwane abane interest yokuthi sikhulume, abathi thina sifuna ukuthatha uJesu, yazi kade sihamba kule ndlela kaSathane, sesifuna ukuphenduka, noma sibhajiwe, siyafisa ukuthi sikhuleke, kodwa siyahluleka, sizokhuleka nani, bazalwane. uNkulunkulu uzonisiza. That is why we are coming out to say, uma uNkulunkulu angenzela khona, uma uNkulunkulu angikhipha kulombuso kaSathane, nawe une chance. I am not special. I am not person ukuthi akukho okuspecial ngami, kodwa kungumusa kaNkuluNkulu. So nawe uNkulunkulu lapho khona angakukhipha, ungasindiswa. Nangabe mhlambe bese uwile endabeni yokukholwa, akusathandazeki, akusafasteki, izwi lenkosi alisafundeki, sithi vuka mzalwane uzitshathe. Indlela isaya phambili, asikafiki la siya khona, siye ekhaya ezulwini. Siphokophele ekhaya ezulwini, la siya khona sekhaya ezulwini. So abafuna ukuthi umthandazo, abadinga umthandazo, ubaba uChabangu uzasibekela ama contact, then sizokhuluma nani bazalwane. uNkulunkulu anibusise, amen. Ah, Pastor Jiyane, siyabonga kakhulu ubufakazi bakho nesibindi sakho sokuvela nje ukhulume, uzosixwayisa, sibheke siyihlole thina. Sakubonga kakhulu. Inkosi ayiqhubeke nje kusebenzisa, ikubusisa. Amen. Siphinde sibonge nasemakhaya, sinibonge nje bazalwane nonke, sinithanda ngendlela eyisimangaliso. Ikota Media ngeke nje izibe yiyona ngaphandle kwenu, so nje siyanibonga kakhulu. Sabuya kwiviki elilandelayo ngomusa wenkosi uJesu Kristu, kodwa ahlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.